ngibingelela abalandeli bechannel sesikhona nabo phuphi igama lami ngohlelo ngiwesibongo kwambotho-ke namhlanje nje nesifiso sokuthi ngeke ngimchazele ngalezizi lwane mazise ekhaya zenza le nto le enizoyichaza nje ngokuhlukana kwakhona. Ake sithi nje egcekeni lenu noma ekhaya lenu vele kulwe iy'nkunzi zilwe nje zilwe ehlehlisane impela. Nsuku zonke nje ezandawonye zilwe leyo nto isuke ibika umkhonto omubi kabi noma usuke ubika into engakhiphi isidumbu ekhaya. Kungashayana nina niwumndeni nibulalane. Yayizwa into enjengaleyo? Kusuke kwenziwa yini? Abantu abangasekho basuke bekhombisa ukuthi kunento eniyenzile nina. Mangabe mhlampe benenza umcimbi oqondene nobaba wenu, nabala ubaba wenu, mhlampe nashiya umkhulu, nashiya ukhokho bezi wenu, nase nenza okwakhe, noma nenzele mhlampe benenzela umuntu othize, kwasala othize, kwase kuba khona umsindo laphayana edlozini ngale nto eniyenzile. Into ezokwenzeka nizozibona lezi zinkunzi zilwa, bayanitshengisa ukuthi kunempi laphayana edalwa yinini. Nani ningagcina sekuba yinto enjengaleyo ngani zakwethu. Uma nibona iy'nkunzi zilwa, hambani phela nikhulume nabantu benu, nizame ukulungisa lezo zinto ezikanjalo ukuthi into esiyenzile asazi noma iyona esikhupha umsindo, sicela ukuthi bevele kungabi phela sekuba yimpi, kusuke kuyimpi kodwa kusuke kukhombisa ukuthi kungaze kugcine sekuphuma isidumbu lapho. Yabo into enjengaleyo mazilwa nje ngaze kugcina kube khona olimalayo. Usabona, zizoyikhomba impi engase ivumbuke ekhaya egcekeni. Kushawane, kungase kulinyazwane, kuphangiselwane izikhali. Ngani? Ngento mhlampe nithe nayenza nase niyaphazama, yase iphazamisa abantu abangasekho, base beyadinwa, balwa bebodwa bona, bexoshane bebodwa bona, bezihlukanisa bebodwa bona. Abanye beshone ngapha, abanye beshone ngapha, bebodwa beqhathwe yinto mhlampe eniyenzile ekhaya. Nani-ke kulelo khaya, lo mndeni othola usuxoshiwe ngale ongasekho, ususwela indawo, nale nkunzi esukilwa nale, kusuke kukubili ofanele kwenzeke. So fanele ngabe iyaduba iyaphuma ishiya ikhaya, noma ngabe igcina isifela khona lapha egcekeni. Kusuke kuyinto ekanjalo ukuthi nakunina kungaze kukhombe into ekanjalo engase igcine isiyenzeka. Uphawu-ke lolo abasuke khulumisana ngabantu bangasekho ukuthi cha, impela kunothuthuva ongase lisuke maduze, lungisani-ke. Kuphinde-ke bafowethu, phupha iy'nkukhu zilwa, ziqhuthana iy'nkukhu nje uthi ziqhuthana iy'nkukhu, cha lokho kusuke ngekho-ke kubi. Basuke bekuxoxela nje indaba ethize. Uma idlozi lakho libheka yonke into, basuke bexoxela indaba ethize ukuthi anogada la kunento engase ibe yiphutha yenzeke. Yona bakwethu ayithinti kakhulu ukuthi kusuke kunobhedukane enilenzile. Kungaba ukuthi usiko nezinto ezincane eningazenzanga noma ezingazilungisile, mhlawumbe ukuthi iy'ngane y'funa usiko noma abantu abathize bafuna usiko, isuke iqondene nani, yini indaba kushiwo kanjalo? Yingoba inkukhu ifuywa wena idlozi ufaniswa nenkukhu elikuthi umnikazi walo, njengoba nawe inkukhu usuke wena uwumnikazi wayo. Bayakutshengisa ukuthi yazi indlela okwenzeka ngayo, kungase lezi ngane esizifuyileyo noma kulezi kube khona ezilwayo noma kube khona ukulwa ongase kuvumbuke ngoba kunezinto ezikhaleleka, uyabona. Uthola ukuthi sekuzoqhuthana abantu, kwesinye isikhathi kungabi ngoba kukhona into ekhalelekayo. Uthola ukuthi nje bayakuxoxela ukuthi kuzoshayana abantu namhlanje la egcekeni, futhi kakhulukazi kuba yiy'ngane. Kwesinye isikhathi bakutshengisa ukuthi bekufanele kushayane abantu la egcekeni, kodwa uthole ukuthi bayiphebeze le nto, uthole ukuthi usuyahamba emgaqweni, ufike abantu abasashayani sebelibezene. Izinto enjengaleyo bakuxoxela yonke into ngesigaba bona abasuke benaso bona sesizathu sabo ukutshela wena lento abasuke bekhuluma ngayo. Sengisholo ukuthi akusiso ngaso sonke isikhathi uthole ukuthi inkukhu mayilwa-ke zilwa usuke sekukubi kangako edlozini, cha. Sebexoxela nje ukuthi yazi mangase le ngane nilungisele usiko, kuyoyeka ukuba nomsindo noma kuba ney'ngane lokhu y'shayane. Yayibona into enjengaleyo. Kwesinye isikhathi basuke bekutshengisa ukuthi njengoba yilokhu kancane babazana iy'nkukhu la egcekeni, babazana iy'nkukhu, bakutshengisa njengoba ngishilo ukuthi inkukhu iwumnikazi wayo, bakutshengisa ukuthi kulezi zingane kunina la nizohamba nihambe nishayane, yabona.
nibe nokulwa nje, into ekanjalo ingenza kwethu. Ngiphinde futhi ngithi ukudlula-ke ngingaze ngichaza kakhulu. Yila uzophupha khona ubona ake ngithi nje, hhayi sorry ngithi ukuphupha, yila uzothi uhleli khona ubone umnenke ungena egcekeni, bakutshengisa ukuthi yazi lana kuhlale kwenziwe isimo esithize esiqondene nokuthi nishawe ngezichithi. Senixoxela-ke la ngezinto ezenzeka kubantu abangaphandle. Umnenke phela khumbulani ukuthi yini ndaba sekuthiwa manje ayisaqhamuki lapha edlozini ukuthi iy'khalo zabo, sekuwumnenke. Umnenke awuhlali egcekeni. Umnenke awuyona into evumeleke uzohlala. Inkukhu ivumelekile, inkomo ivumelekile. Yingakho kubhekiswa kubona ukuthi yinto esuke iqondene nabo. Umnenke awufuywa, umuntu nje omnyama nje ngeke ufuye umnenke, awudli futhi. Awudli, into ongayidli nje cha. Leyo nto ihlanganiswa noma iqhathaniswa nesimo esiyisona. Base bekutshengisa ukuthi usuke ukuhamba nesichitho esenza ukuthi izinto zenu zihambe kancane, yonke into yakho futhi mase iphelela phansi. Okwenza kuhambe kancane Totobe, kodwa futhi noma usukutholile mase kuyachitheka kusale labanye abantu, kube yifa labanye abantu, noma kube yinto eyobonwa abanye abantu. Cha, yazi ukuthi bani bani le nto yayingamsebenzeli, kodwa umbheke ayimsebenzeli. Uthole usukhonjwa abanye abantu. Okay. Kuphinde futhi ngenza ukuthi kube ukuthi ubona nje kukhona basuke bekutshengisa-ke abantu bangasekho ukuthi kunesimo esikanjalo esuke sidinga ukuthi ungaba nendlela mhlampe yokuthi usilungise uma ngabe ungaba nendlela yokulungisa into enjengaleyo. Kuphinde kube lapho uzobona khona ufezela uzongena ekhaya, ufezela uScorpion. Phinde ubona into enjengaleyo izongena ekhaya. Uma kubona into enjengaleyo izongena ekhaya, ayiloo nto ayihlala egcekeni, ayihlala endlini, uzoyibona izongena ekhaya noma uyibona ingena endlini. Bakutshengisa ukuthi kunesimo esenziwe-ke somuthi othize uzokwazi ukuthi uzolimaza ukwenza uku-paralyzed. Kusuke bekukhombisa ukuthi kunobuthakathi osebenziwe-ke njengamanje ukuthi mhlawumbe uyohamba uxhuga impilo yakho yonke, noma bekwenze into ongaze kugcine ube umuntu ohamba esegobile. Khona-ke abantu abaze bebizwa ngokuthiwa ugogo ogobile, kodwa uthole ukuthi umuntu akafika esigabeni esikanjalo, yabona. Wathakathwa noma umkhulu othize, umuntu othize sewahamba ebhadazela ngendlela ethize. Basuke bethi ufezele usuke uzokhomba lento ukuthi kunobuthi obenziwe ukuthi obokuthakatha bokuthi uthakathele ukuthi ube umuntu osakhubazekile kanje. Izinto enjengaleyo kusuke kuyinto kanjalo. Kuphinde ngenza ukuthi kube ilapho uzobona khona isele ngabe li-brown, bakhombisa ukuthi kuney'chitho la, kunabantu abakwazi ukuthi bekwenzele isichitho esikwazi ukusebenza ekhaya. Ngabe kumendweni bakho, ngabe kwi-relationship yakho ye-boyfriend noma girlfriend, kodwa base bekutshengisa ukuthi kuhlale kube nabantu abaphonsa izichitho ngezinhloso ezithize. Khumbulani phela bakwethu, yazi la emhlabeni kunabantu othuthu ukhona nje kubudlelwano wakho, nizwana nibabili, usuke nje umuntu anisukele ngaphandle athi hayi ngiyamfuna mina loyana, akhombe into ongasiyona yakho. Uthi akanake umuntu umuntu wakho akamnakile noma kwa-girlfriend yakho, kodwa alwele ukuthi uyakudinga. Into azoyenza uyolokhu aphonsa kancane kancane into ezichitho engadala seniba nezinkinga nezinxushunxushu ezidala ukuthi ningabe sazwana njengoba kade nizwana. Isolesele li-brown leli, uma lihlaza selesele likhomba ukuthi umuntu lona osuke engenzeka kube wasekhaya egcekeni, okwazi ukuniganga. Uyabaveza ukuthi kunomuntu oniganga nje benihleli naye la. Iselesele uma lihlaza lizongena ekhaya. Kunomuntu wasekhaya okwaziyo ukufinyelela ey'ntweni zenu, ukwazi ukuthi anishaye ngey'chitho ngoba enenhloso yakhe ethize eyaziwa uyena. Uyayibona into enjengaleyo. Kuphinde ngenza ukuthi kuzoba uma nje ubona amajuba afika athi wathalala ehlala ekhaya noma amabili nje, yabona into enjengaleyo, bakutshengisa ukuthi kuyoba kuhle, kube intokozo, zonke izinto ngobudlelwane nangokubambisana kunina kahle kakhulu othandweni lenu. Nizokwazi ukubambisana isikhathi esiningi, nizoba nje ndawonye. Uma uthi uthe uyahamba uthi qe wayithola kwelilodwa, bayakutshengisa ukuthi wena kuhlale kube khona isimo esithi ngathi ungahlukana nomuntu wakho ube wedwa. Uyayibona into enjengaleyo. Bayakuvezela ukuthi kuhlale kube khona izinto ezinjalo abakuvezela ukuthi ungagcina usuhlala wedwa. Vula amehlo, bhasobha, bheka ulimi lakho, indlela okhulume ngayo, ngoba ungagcina kahle kahle hlezi kukhuzwa, hlezi kutshelwa, hlezi sitshelwe izinto ukuthi hayi la kanje, la phuma kanje, bekutshengisa indlela efanele uhambe ngayo, yabona. Uma kuthi amajuba emhlophe basuke bekutshengisa nje ukuthi cha, kuyoba kuhle kuwena, kuyoba yisibusiso loyo mendo lwawo, noma leyo nto, noma lowo makoti wakho uyoba umuntu nokwazi ukubambisana naye, ninoze nijabule ngokuzwanayo. Mayihamba ewubabili, yayibona into enjengaleyo. Mahamba lilodwa bayakutshengisa nje ukuthi impela wena befanele ngabe uba semdlwaneni
obuthize obubekuhambela kahle kodwa uthola usunjani usuwedwa ngento enjani mhlawumbe ngoba khona ukuganga kuyayo nokwey'chitho ey'thize zisuke y'fakwe kuloyo thando lweni olwaluzokuhambela kahle olwaluzoba isibusiso olwaluzoba luhle kube kuqonde izinto zakho zibe lula. Uyayibona into njengaleyo. Kuphinde futhi ngani zakwethu kuzoba amalanda nje mehlala egcekeni kusho ukuthi ingilosi ekhaya nama yonke into isuke isibusiso, yonke into esuke yenza ngalezo y'nsuku isuke nje iyinhle yamukele umoya wokuganga noma umoya wabantu akade benithakatha ngalezo zikhathi kusuke kunjani, kusuke sekunqotshiwe kulolo sonto noma kuloyo nyanga kusuke mayincane nje elokhu efika bakutshengisa ukuthi ekugangweni ekade kukhona noma sey'gulweni ekade zilethwa sekupholile ingilosi sisebenzele siklinile sekuklinekile kwaze ingilosi yenu ayisenabo ukungcolwa noma ingcoliswa abantu abanokuganga ngaphandle bekuletha ekhaya leni. Ngiyabona into enjengaleyo. Uma wabona nje uhlala ekhaya bokwazi ukuthi kunqotshiwe kade kwenziwa okubi-ke. Kuphinde kuzoba igwababa ngani zakwethu. Igwababa uma ulibona kancane nje lilokhu eliza ekhaya. Uyalibona lindizela ekhaya lifike licoshe lidlule. Bayakutshengisa abantu abangasekho ukuthi yabo njengamanje kuqoqwa lento ilethwa uphawu lwesilwane kodwa isuke yenzeka ngokwasemoyeni wengilosi thina lokho singakuboni. Thina lokho singakuboni uthola ukuthi bona bayakubona bakwazi ukulungisa ukuthi uyabona. Ngaleyo ndlela basuke bekutshengisa siyaqoqa noma igwaba basuke bekutshengisa ukuthi ezintweni ezenziwa ezokuganga zikhona izingilosi, zikhona idlozi elilisana naleyo nto kodwa uzobona wena igwaba baselicosha uphawu lokuthi kususwa izinto ezingadingakali ekhaya leni. Yazi into enjengaleyo. Ukuthi lobu bubi kade bukhona buyasuswa kuzosala ukukhanya kuthi phithithu uyabona sekufika amalanda amhlophe qwa okusho ukuthi lobu bubi kade bukhona bususiwe. Kuphinde kuzoba inyoni ekuthiwa yiqola. Uyabona? Leyo nyoni itshengisa ukuthi kube khona abantu abanilalelayo ekhaya lenu ngokuhambisa izicelo zenu nezinkulumo zenu ezinhle noma ezimbi uNkulunkulu noma edlozini lenu. Okuthi basuke benitshengisa ukuthi kunomphefumulo noma kunezingilosi noma kunedlozi elikwazi ukusukuma phansi phezulu lihambise izinto efanele zibe zinhle kunina iy'nkulumo kodwa ezilethwa yinina ey'funa ukuthi zenzeke kunina nezinkulumo ezilethwa yinina ezimbi ezingagcina futhi sezinonela. Uyabona? Ngaleyo ndlela ngani zakwethu lezi zinto lezi zikhona izinto ezenzakalayo. Uyabona? Iqola le nyoni engathi mhlophe lana yabo imnyama la ngemuva inyoni ekhombisa uphawu lokuthi nje cha lapha ekhaya kuke kube khona impela nje iy'nkulumo eniy'khulumayo mase kuba khona oyithuthayo ayihambise aphinde futhi abuyise. Bokujabulela nje wabona iqola ubona ilanda egcekeni kusho ukuthi cha impela ubona igwababa boyijabulela kakhulu izo nyoni kusho ukuthi impela nike nibe abantu abavakashelwa nizolandelelwa yabona nibe nesibusiso nibusiseke sesikhathi noma futhi noma nazo zonke nje lezi noma ngoba bayakwazi ukunitshengisa yabona. Kuphinde ngicela uqhubeke. Kuphinde futhi uzobona amankankane-ke asuke ebika ukuthi kungase kube khona umuntu ozodlula kusuke ebika isimo somoya ukuthi kungase kuhambe kube khona ozodlula kodwa kusuke kungasikona ukuthi kuyinto evumelwe abantu abaphansi. Basuke bekutshengisa nje ukuthi kunabantu bahlale befuna ukuvusa isifo lapha ekhaya. Uyayizwa loo nto leyo? Yinto esuke ixoxeka kanjalo. Uma kodwa kukhona-ke umuntu usothi ubegula sekukhala inkankane bathi abantu hawu sezoshona nithi yambona qinqu siyavuka uthi uyezwa hawu ushone kwesibani shona ingane ethize isiveke yavuka ithule. Ngixoxela ukuthi inkankane akusikona ukuthi isuke lizokhomba ukuthi sekuzoshonwa lapha ekhaya. Basuke bekutshengisa kunomoya olethwa abantu abangaphandle befuna kube khona ithuna lapha egcekeni beniganga-ke benganigangeli ukuthi nihlupheke nje bafuna kufa umuntu. Yabona into njengaleyo. Into abantu abazenzayo eziningi ezikuganga abazenzayo. Kuphinde kube izinyoni lezi ey'hlupha kakhulu iy'pere bangitshengisa nje ukuthi cha hey kuhlale kube nabantu abalalela iy'ndaba zey'ndlwane abanganiyekile. Uyabona? Kuphinde kuzoba izibanko ey'hlala ey'gcwele bangitshengisa ukuthi nina niphila ngaphansi kwabantu abahlale befisa engathi benganigada kuyona yonke into abazenza sabangani kodwa abangasibona abasegcine bazenza sabangani kanti bazinyoka ezikwazi ukuphinde ntshontshe izinsila kunini. Uma nje nihlala ney'bankwa cha angisho ukuthi ithatha induku ushaya isibanko.
ungashayi. Suke sikhomba uphawu ukuthi impela niyaphila, kodwa niphila ngaphansi kwabantu abangamaxoki, abake bethatha izinto kunina, befike kuyohamba beyigange ukuze kube kubi, kube ukusinde, kusinde into impilo eniyiphilayo. Hhayi ukuthi nje zona njengoba suke sezilapha, suke sefanele uthathe induku sihlezi uyishaye, yabo. Zisuke ziwuphawu lokuletha umoya wokuthi nihlala nezinto ezimcindezelayo ezilethwa abantu abathize abamaxoki, abantu abengathi bayazwana nani kanti banihambela phansi, nina nibe nithi niphilisana nabo, kodwa bangasibona abasegcekeni lenu. Angazi uyayizwa yini leyo nto. Ngaleyo ndlela ey'ngane zakwethu, ziningi izinto esingasichaza ukuthi lokhu kuchaza uma kuyinyoka ehlaza, bakutshengisa abantu bangasekho ukuthi behlale befike bevakashe qobo lapho. Ngaleyo ndlela nje ubobe usubenzela okuthize phela kungane yakwethu. Ungabe uthi uyinhlwathi, nakhona kunjalo uyobe usuhlaba okuthize phela bafowethu. Khona kuyobe sekuba shuthi idlozi ngasikhathi suke lizosiveza ukuthi cha, sekukhona sikhona, kodwa kuze kube kuhle kunina okwalezi iy'nsuku, nathi ake nisiphe kuthize-ke. Mase uhamba uzenzela ukhamba noma ubone ukuthi wenzani ngamandla osuke wena unawo ngaleso sikhathi. Uma ufisa futhi ukuthi ngichaze ngendlela yakho okunye kwezilwane ezithize ezike zifike ekhaya, ubongibhalela ngiyobe sengiyakuchazela. Kukhona omunye wangibuza i-butterfly eli-brown samaqabhaqabha sakuyiba yingwe, ngokunjalo ngiyobe ngimchaze noma ngiyobe ngikuchaze-ke lokhu okunye okunjalo. Kodwa uma i-butterfly ngabe ngiyancama, elimhlophe lifana ncamashi nelanda. Eli-brown samaqabhaqabha lona noma lingabi isimo sokuthi ekhaya, lezi ezincanyana nje kanjalo ezindizayo basuke bekhomba wena nje qobo lwakho uwena. Malinamaqabhaqabha bayakutshengisa ukuthi njengamanje uhamba nomuntu noma khona umuntu oseduzane nawe kuwena ngqo, okuwe ngqo, umuntu ombethwe amakhosi noma into yakho iyazwakala edlozini. Malimhlophe bayakutshengisa ingilosi yakho ihlamba. Malithi nje livele lisuke lizondizela ngakuwena, bakutshengisa hayi ingilosi yakho ihlambulukile wena. Angisho ukuthi mayeze ekhaya noma ngabe lidlule ekhaya, kodwa livele lisuke lithi ingilosi yakho ihlambulukile, imiyalezo yakho ney'nkulumo zakho ziyazwakala. Phinde futhi uma ngabe limaqabhaqabha kuyingwe, bakutshengisa ukuthi idlozi likuwona kuwena futhi lihamba nawe ngaso sonke isikhathi. Inkulumo oyikhulumile itholakele, yabona izinto ey'kanjalo. Mhlawumbe omunye ubekade ecele bathi omunye uphahla kade phakathi, mase uthi uyabona noma kade ukhuluma ngenkinga ethize, uthi uyalibona selithi i-butterfly eduze kwakho, bakutshengisa ukuthi siyayizwa leyo nto. Kufanele niy'funde lezi zinto ey'ngane zakwethu khona nizokwazi ukuthi ungalokhu uthi uyahamba uya kumuntu uyobheka ngoba ezinye izinto gcine sebeziphambanisa bekhomba enye into, mhlampe futhi angayiphambanisi umuntu kodwa mase ebiza imali ongenayo. Okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime la ngiphinde ngiqhubeke nokunye ngokuzayo.